Umlisa kwaNongoma useThekwini ngokuhlala, uthandana noSiso onezingane eziwu-4. Uthe ngolunye usuku uSiso wafaka indodakazi yakhe yangaphandle ku-WhatsApp status. Umlisa lo ubesebuza ukuthi ngabe ubani lona. Umama wayiphendulela washo ukuthi indodakazi yakhe. Indoda ibeseyithi akayinike yona indodakazi ngoba yena ngeke besamamukela kubo ngesizathu sokuthi usezele. Nangempela umama wadayisa ngendodakazi yakhe. Lo mlisa walala nayo yaze yakhulela. Baboshiwe bobabili namhlanje umlisa nomama. Bavelile enkantolo bangayitholi ibail. Angibavezanga ukuzama ukuvikela ingane kanye nekusasa layo. Okay? Ayesibheke ukuthi abantu baphawule bathini lapha ezinkundleni zokuxhumana. uMonde Mthembu uthi ingane yaba nebhadi yazalwa umama uyisidumbu. Kanti-ke uNhlakako yama uthi engabe wayidayisa ngobhiya bangaka ingane lo mama. Kusobala ukuthi udakwa utshwala akekho umuntu osile kahle ekhanda ongenza into enjena. Sho ngaziphi Buthelezi uthi nje yena Nkosi yami. Ngiphetha ngoJoseph Thabang Selephe oneminyaka engama-30. Ugwetshodi likaJelabani ngokudlwengula uPaulani Sangweni wathi mayeqeda wasembulala. Wangagcina lapho waphinde wadlwengula uZanele Mnguni naye futhi wathi mayeqeda wambulala.